Ezithombeni zabalahlekile kusihlwa sivula ngoSandile Mchunu osesithombeni waseMseleni ocela ukufuniswa umama wakhe angamazi uNomalungelo Mchunu. Bese kuthi uLebohang Mokejane waseCarltonville afune umama wakhe osesithombeni uMohanua Anamoki owanyamalala ngo-1999 ehamba nesonto laseZayoni beya eSterkspruit. Kanti lapha esithombeni sino-Simon Malapane wasePretoria ofuna ubaba wakhe angamazi uPatrick Pila owayesebenza eBaker kwi-supermarket ePretoria ngabo-1970s. Kanti nangu Thapelo Khwinana osesithombeni wasePretoria naye ufuna ubaba wakhe uLucas Ntuli wakwaNdebele agcinana naye ngo-2009. Bese kuthi uNtanganedzeni Angel Mukwebo osesithombeni waseCosmo City afune izihlobo zikamama wakhe u-Esther Morena angazazi zaseKurumane. Nangu Chinakalo Anna Leabara waseThoyandou ufuna indodana yakhe esesithombeni uFathwane James Leabara eyanyamalala ngo-1993 ilibangise eGauteng. Uthembisile Beatrice Mbatha osesithombeni wasePaul Petersburg ufuna ubaba wakhe uSimon Magazini Mngadi agcinana naye kudala. Kanti u-Elizabeth Biyela waseTsakane ufuna umfowabo osesithombeni uNcede Paulos Hlongwane owanyamala ngo-2017 eseduduza. Bese kuthi umndeni wakwaShayi eJane Furs ucela ukufuniswa uSamuel Shayi osesithombeni wayedume ngoDipono Semi owanyamalala ngo-2021 ese-Edenvale. Nangu uDisebo Rampoporo osesithombeni waseBloemfontein ocela ukufuniswa ubaba wakhe uMjalifa Letlatsa waseButhabelo. Kanti noMishek Motsipe wasePretoria ufuna ubaba wakhe osesithombeni uBenjamin Motsipe owayelisoja esebenzele eDurban. Nangu uSabelo Nyandeni lapha esithombeni wakwaCeza naye ufuna ubaba wakhe angamazi uPapi Zondi owayehlala kwaSwayimane. UMiriam Mokoena waseQwaqwa ufuna umfowabo osesithombeni uLipekula Joseph Mokoena owanyamalala ngo-1998 eya eBloemfontein lapho wayesebenza khona. Bese kuthi Elizabeth Mamphela Mofokeng osesithombeni waseDonnelton afune ubaba wakhe uJohannes Magampane Mofokeng owanyamalala ngabo-1980s. Mbukeli sivala ngoRabu Shabane Niki Mokoena osesithombeni waseKatlehong ofuna uJohannes Klenki Munare Mokoena owanyamalala ngo-1982 eWadville.